Lolu suku lokugubha lwamiswa nguPapa Pius XI ngoDisemba 11 ngonyaka ka-1925 ngaphansi kweletha ye-encyclical ebizwa ngokuthi iQuas Primas. UPapa wayephendula eqinisweni lokuthi umhlaba wawusuba nokuqonda kwesizwe ngokwedlulele kanye nokungahloniphi okungokukaNkulunkulu. Ohulumeni babekhetha ukuthatha ukwethembeka okukhulu kubantu babo futhi bezama ukuthatha indawo kaNkulunkulu. Lapho izizwe zihlekisa ngegama elihle lomsindisi wethu ngokulinquma emihlanganweni nasemakhomishini abo, thina kufanele sikhulume kakhulu ngesithunzi nobukhosi bakhe. Siqinisekise ngaphezu kwalokho amalungelo akhe. UNgqongqoshe uPius XI wamisa lo mkhosi ukuze asize abalandeli ukukhumbula ukuthi ukwethembeka uKristu kuphezu kokwethembeka kuhulumeni noma kunoma yiliphi izwe. Ngegama likaYise, benendodana, nomoya ocwebileyo. Kristo ungumsindisi wethu nombusi wethu, busa kimi ngokuba ngingowakho nowombuso wakho. Ngithandazela umusa wokubeka wena phezu kwamandla omhlaba kukho konke. Nkosi yokuthula, makungapheli ukubusa kwakho ekuphileni kwami nasekuphileni komhlaba wonke. Kristo, Nkosi yami, ngicela uphendule izicelo zami ngokwentando yakho eyingcwele. Yisho izicelo zakho. Njengoba ngicabanga ngokubuya kwakho okukhazimulayo kanye nokwahlulela kwabo bonke abantu. Ngiyakuncenga ukuthi ungibonise umusa, unginike umusa wokuba ngibe ngcwele kakhulu. Ngithandazela ukuthi ngingabe nawe phakade kuphela. Kodwa usebenzise mina soni ukuthi ngikwazi ukusiza nabanye bafike embusweni wakho ukuze udunyiswe njalo. Kristo Nkosi, mawufike umbuso wakho. Ngegama likaYise, benendodana, nomoya ocwebileyo. Amen.